Sanibonani guys, kaMonqobile niphathela amazwibela e-homecoming angamhla ka-15 September. Hayi-ke guys, isifiso-ke uhlale phansi noNomusa embuza phela ukuthi kwenzakalani manje nje ethunjwa yiloya mlisa loyaya ekuthiwa ukwazi emindlini yakhe. Ushilo kuNomusa ukuthi hhayi, bathembisana ukubonana phela ngosuku lokumodela guys. Emva kwalapho-ke hhayi, bamane bagcina sebebuyela endlini ndawonye. Uyasho kuNomusa ukuthi heyi, nawe ubungaphika ngendlela sesihlala kamnandi ngayo. Kwakumnandi kujatshule laphaya, kodwa-ke kwabheda mase sekumele ngicela indlela ekhaya. Umlisa wamane wajika waphenduka injebovu. Uyasho kuNomusa ukuthi wamncenga ubhuti ukuthi agoduke phela manje, hhayi wathi ubhuti akukholwa uyakhona. Hhayi-ke guys, the rest is history. Umbuzile-ke kodwa uSifiso ukuthi ngabe wakunyukubeza yini, wamane wakhala uNomusa wavuma ngekhanda. Yila abone khona-ke kuSifiso ukuthi yabona lento le isingaphezu kwamandla akhe. Wamthatha uNomusa wamqhuba wamisa eklinikhi phela kuZethu. Uthe efika nje kuZethu wamnikeza uNomusa wathi lalela-ke, bengicela ungicwaningele yena kahle. Ngathi impela bamnyukubezile. Bese-ke lawo mathesti lawo ozowenza azosisiza kube ubufakazi ukuze simvalele lo dudi uNosiphela lapha ejele. Hhayi-ke guys, uZethu wavuma ukuthi uzowenza njalo. Hhayi, bathe sebehleli bobabili-ke uZethu benoNomusa waqala-ke noNomusa wakhuluma-ke kangcono manje ngoba phela usenomunye umuntu wesifazane, sekulula nokukhipha amagama. Uyasho ukuthi heyi wesisi, akekho umuntu ozongikholwa mina. Uyabuza kuZethu ukuthi hayi bo, yindaba manje usho njalo? Wathi phela heyi, savumelana okokuqala lo muntu. Hhayi kodwa-ke okwesibili nokwesithathu nokwesifoko beseyithathela nje ubhuti. Ngisho ngithi cha, kodwa yena eqhubeke edlubulunda ngenkani. Uyasho ukuthi-ke ngenxa yalokho-ke wonke umuntu uzomane ethi uqamba amanga. Hey guys, uZethu mane wamhaga-ke ebona ukuthi singathi leli cala lizothanda ukushuba ngempela-ke manje ngoba ngathi ugirl wake wavuma okokuqala. Manje-ke uma wavuma okokuqala ngathi-ke angeke basamkholwa-ke mekuthi udlwenguliwe phela ngoba wavuma ngithi okokuqala. Anyway guys, akupheli-ke lapho. uSifiso uke wahamba-ke wayomvakashela uKwazi. uKwazi akadeleli, ushaya intwala ngewisa. Uthe efika nje uSifiso wathi ya awumtshele ngiphuma nini vele mina lana. Wamane wathi nje uSifiso, hawu, waze washesha bokufuna ukuphuma. Wathi vele ngempela mina ngivalelelweni lana. Wathi awazi yini wena ukuthi unecala? Wathi icala lani? Wathi wena uvalela umuntu wesifazane wena. Waqede lapho wangagcina nje ngokumvalela waphinde wamnyukubeza. Wathi hayi bo, ukutshele lokho unamanga lo muntu lo. Savumelana thina sinalo muntu lo. Akukho umuntu mina engamnyukubeza. Angithi nawe uyabazi abantu besifazane banamanga kanjani, futhi angeke wazi labantu ukuthi bacabanga kanjani vele. Hawu kahle, yini inkinga yakho? Nawe uyabazi nje labantu. Wamane wathi nje uSifiso lalela, wena unecala wena. Wathi yabona nje, bengicela bandla ukuthi niyeke yonke lento eniyenzayo la, ningigodukise ningiyise ekhaya. Wathi uSifiso yabo, ngifuna nje uqeqele umqondo wakho, uvule kahle kule nto engizokutshela yona manje. Usakude kabona ukuya ekhaya. Waqeda wamshiya kanjalo. Kwasa ngokunye-ke kuKwazi ila esebone khona ukuthi hayibo, engathi kuyamshubela ngempela-ke manje ngoba nakho phela usemane wacula-ke ugirl, washo lonke iqiniso ukuthi kwenzakaleni laphaya kule ndlela kade emvakalele kuyona. Yena becabanga ukuthi nje uzomane nje athi hhayi sivumelene bese bevula hawu usango phela, isango lasejele bese bayamkhipha. Kanti cha, usazohlala impela naye abeke lakho uhlangothi lesitori. Kumase kuyabonakala ukuthi ubani koqamba amanga phakathi kwabo bobabili. Guys, kusazoshuba. Hhayi-ke guys, asiphathi-ke eyangaraga phela lo bhuti lo kaZethu. Hhayi-ke emva kokuzwa ukuthi ngempela amathemba okuthola lo msebenzi wakamasipala aya ngokukhuphuka, ekhohliswa yilo bhuti lo athi akalethe 1.5. Hhayi, umane waqala-ke wachoma ubhuti. Wathi yabona nje mase senginey'mali zami ngifuna ukugcwalisela uZethu. Yabona uZethu lapha ekhaya bamphathisa angazi okwani njengoba nje enemali. Sebezowazi-ke nami ukuthi ngiyakwazi ukwenza izinto zenzeke yes, nami ngiyakwazi ukuzenza izinto zenzeke. Akagcinanga-ke lapho ubhuti. Ufikile endlini watshela udadewabo wathi kuzomele athole ifoni entsha. Waqeda watshela uma wakhe ukuthi kumele kushintshwe amakhabethe wonke endlini. Waze watshela ngisho ubaba wakhe ukuthi kuzomele beshintshe i-workshop le asebenzela kuyona, bathi uyiqhakazisa. Bambuza-ke abazali ukuthi hayi bo, awusho uzoyithathaphi-ke imali? Wathi hayi, khululekani bazali bami, ningakhathazeki.
bakhathazeka abazali ngoba bayamazi phela lo muntu ukuthi usebenza laphaya e-tavern. Manje imali engaka yokwenza izinto ey'nkulu kangaka ngampela ngabe uyithathephi? Akagcina ngalapho ubhuti. Qede lapho-ke wahamba waya esitolo, wagrosela uma wakhe, wamthengela zonke izinto ngisho ezokubhaka. Wathi ma sekuyisikhathi sokuthi manje usibhakele la ekhaya, usenzele yonke lento osenzele yona before. Buka ngikuphatheleni. Wakhipha ama-aphula umfana, ngazi noma besefuna ukuthi umama abhake i-apple pie yini. Hhayi, umama wamkhuza wathi, ima kancane mntanami, bengicela uhlale phansi. Hhayi, wahlala phansi kungaraga. Emva kwalapho-ke washo uma wakho ukuthi ngeke, yazi ngiyakhathazeka, bengicela bandla ungayithathi kabi lento engizoyisho mntanami. Uyazi mina nobaba wakho iyodwa into esiyifunayo, sifuna ukuthi ube nekusasa eliqhakazile ukuze mesihamba la emhlabeni kube khona into onayo. Ngampela uyithathephi yonke le mali le? Hhayi, wamane wathi nje ubhuti lalela le khaya mina ngiyazi vele ukuthi ningithatha kancane. Yonke into engiyizamayo nje mani ningibone ngathi ngusikhotheni futhi ethi ngihambe mina ngiye e-tavern ngoba le khaya akekho umuntu ongisaphothayo. Waqede wahamba kanjalo-ke ubhuti engafuni ukukhuzwa unina. Efika lapha e-tavern, hhayi bo, le ndaba yaphinde yamluma futhi. Watshela wonke umuntu lapha e-tavern wathi, lalelani la nina, ngifuna nazi ukuthi njengoba ningibuka nje, kungekudala ngizobe ngidrayive enye insimbi mina. Bathi hayi bo, uzobe uyithathaphi imali? Wathi eyi, musani ukuthanda iy'ndaba. Ngeke ngikwazi ukunitshela manje ngoba phela nina ngiyanazi niyathakatha. Ningaze ningithakathe? Hhayi, bamane babona ukuthi lo muntu udlala ngabo. Watshela umngani wakhe lo okuthiwa uBrajo wathi, yabona la ngisebenza khona mina kuzobe kushaya i-aircon. Uyayazi i-aircon, into yabelungu, ngizobe ngifuthwa yiyona-ke i-aircon. Hhayi la e-tavern ngilo ngizwe iphunga elibi lala kule shibhini kaShwabi. Yabona nje mina la ngiyakhona, hawu uzobona wena. Hhayi, ngizobe ngingaconsi phansi, sengizophuza ngisho utshwala obuthi utshwala. Bangampela into e-right, izitafu esi-grand. Hhayi, lento engihlezi ngiyiphuza amabhiya lawa. Hhayi, wase wambuza-ke lo bhuti uthi hayi bo, ngampela le mali loku ukuqhosha ngayo kangaka izobe iqhamukaphi? Wathi nje bade ngishilo, ngeke ngikwazi ukunitshela ngoba nina nizongithakatha. Hey guys, ngeke. Yabo lo bhuti lo ngampela usheshe wawabala amachwane inkukhu ingakachamuseli, ngoba nje lo bhuti lo mthembise lo msebenzi kuyabonakala ukuthi isigelekeqisa kudala guys. Asazi ukuthi uzothina emphakathini mase sephinda futhi ejika nelanga engasenawo lo msebenzi lo aqhosha ngawo. Uzothini kona vele laphaya kubo-ke kohlongwane, njengoba nje sebathembisa izulu lomhlaba, amakhabethe azoshintshwa, ifoni kadadewabo entsha. Hayi bo, hey guys, akungcono mhlampe lo msebenzi esewutholile-ke ay'balele izinto lezi esazi ukuthi ekuseni njalo uyavuka uyasebenza. Manje usahleli nabo kodwa usebala izinto ey'ngakafuni ukuzenza. Guys, hayi bo, akakhuzeke ubhuti, angasheshi kangaka, agijime, uzoqhuzuka awe ebese-ke umphakathi wonke walaphaya okuhambeni uyamhleka. Aphela lapho-ke guys amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kaMonqobile niphathela amazibela e-homecoming.